Jesu Kristu inkosi yethu nobingelelayo Nkosingiphile sibonga cele Ntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa msindisiwe egameni lika Jesu ngelilanga uNkulunkulu wangenzela umusa nami kwashukela nje izwi ngase ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wokuphila kwami ungabe uyaqala ungena kuleli khasi siyacela ukuthi usifollowe kulula kakhulu uyasubscribe kukhasi lethu ushare ilink ushare ihlobo zakho ushare abangani bakho ungabusiseki wedwa kodwa nibusiseke nonke egameni lika Jesu sisikhulusha isikhathi sizoya nje ezwini lika Nkulunkulu haleluya incwadi sizoyifunda namhlanje sizofunda incwadi kaMatheyu ngithi chapter 8 reading from verse number 1 to 4 ufundeka kanje ke bazalwane isihloko esibhalwe ngamagama amnyama uJesu uphilisa umuntu onokho verse number 1 kwathi esehlile entabeni zamlandela izihluku eziningi bheka kwafika onokho wakhuleka kuye wathi Nkosi uma uthanda ungangihlambulula wayeselula isandla wamphatha wathi ngiyathanda hlambuluka wayesehlambuluka amasinyane ophokweni lakhe uJesu wayesethi kuye bheka ungatsheli umuntu kepha hamba usibonakalise kumpristi uyise umnikele kuwe oyalela ngoMose kube ngufakazi kuwe izwi lakho liphilile linamandla ngalo uyadala ungekho kube khona baba wethu ongcwele silalele wena nakusuku khuluma ngendlela ofuna ukukhuluma ngayo phezulu ukuphila kwethu naba babukele emakhaya basibukele njengamanje baba wena wazi ukudinga kwabo wazi ukufisa kwabo wazi ukulangazelela kwabo ngenelela uNkulunkulu wethu ongcwele ngezwi lakho udala okusha empilweni yabo wethu mehluko uNkulunkulu wethu ongcwele empilweni zabo egameni lika Jesu Kristu baba siyazi ukuthi basesizwe lakho usathana uzama ngayo yonke indlela uphazamisa ukunakelela kwethu nokuthola attention yethu baba siyakhuleka sikhulekela ukuthi makube nomehluko empilweni wethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha haleluya lasifunda khona bazalwane lithi iBhayibheli uJesu esehlile entabeni zamlandela izixuku eziningi why uJesu uma ehla entabeni simlandele izixuku eziningi uJesu njalo uma ekhuleka noma uma entabeni yokhuleka abantu babekwazi ukuthi uJesu khona ayokulanda entabeni nawu lasifunda khona lithi iBhayibheli uJesu esehlile entabeni zamlandela izixuku eziningi iBhayibheli sitshela ukuthi khona lapho esixukwini kwakunomuntu owayenokhoko ngokomthetho kaMose umuntu owayenokhoko wayengavumelekile ukuthi engatholakala phakathi kwabantu noma engatholakala esesixukwini kodwa lasifunda khona lithi iBhayibheli kwatholakala indoda enokhoko yafike yazilahla phambi kaJesu yathi Nkosi umthanda ungangihlambulula ukhoko bazalwane uma singachaza ngokwe-Old Testament ukhoko kwakuyisifo esasishaya amalungu omzimba siwawohloza number 1 ukhoko lathanda iminwe lalishaya iminwe number 2 ukhoko lalishaya indebe zomlomo zibithile kodwa le ndoda mayisifile ukuthi uJesu uzodlula yehla yaquma isipidi yaze esixukwini uma ifika esixukwini le ndoda isiphotha phambi kaJesu ithi Nkosi umuthanda ungangihlambulula ithi iBhayibheli sifundayo namhlanje uJesu welula isandla sakhe wamphatha wathi hlambuluka yayisihlambuluka amasinyane ophokweni lakhe izothi namhlanje mbukele emakhaya nawe lapha ekhaya ukhona uningi ukhoko lukhona empilweni yakho mhlawumbe ukhoko lakho lusemshadweni wakho umyeni wakho akayiphile into efunayo kodwa akekho umuntu onamandla okuhlambuluka kulolo khoko ngaphandle kaJesu mhlawumbe wena ukhoko lwakho ingane zakho izalayo aziphile into efunayo siphile opposite kodwa namhlanje sizothi akekho umuntu onamandla ukuhlambuluka kulolo khoko ngaphandle kaJesu lithi iBhayibheli le ndoda yayihlala yodwa entabeni kodwa mayisifile ukuthi uJesu uzodlula yaquma isipindi yehla yeza yafike yayiphotha phambi kaJesu yathi umuthanda Nkosi ungangihlambulula yathi umuthanda Nkosi ungangihlambulula yasukuma lapho le ndoda sinobufakazi obusha yasukuma lapho le ndoda sinomehluko empilweni yayo mhlawumbe nawe uhlela lapha ekhaya usibukela sebakhulumile empilweni yakho bathi ngeke uphinde uthole umsebenzi ngeke uphinde uphumelele kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi uJesu onamandla okuhlambuluka kulolo khoko yayihlala yodwa le ndoda entabeni sebekhulumile bayidela
zashintsha izinto, zaguquka izinto, yaba nofakazi okusha. Sebekhulumile belahlile, kodwa uJesu masefikile kwaba noshintsho. Izothi namhlanje uJesu mangabe sefikile empilweni yomuntu kuba nomehluko. Awukwazi ukuhlangana noJesu impilo yakho iqhubeka ifana. Kodwa ukuhlangana noJesu kuba nomehluko empilweni yakho. Uthi Bible welulisana uJesu wathi ngiyathanda hlambuluka. Yasihlambuluka masinyane okhowelayo. Ngathi le ndoda besho ngenhliziyo uthi Nkosi bakhona abantu abanemilomo ekahle kodwa bayahluleka ukudumisa. Kodwa Nkosi mina noma ungeyakho umlomo kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi wena ungangcwele. Ithi Bible le ndoda yaqale yamdumisa yamusho ukuthi ungubani. Yathi ungangcwele uphakeme wena uJehova. Ungayiqedi ukumdumisa mayiqedi ukumnikeza udumo. Siyacela uthi Nkosi umuthanda ungamhlambulula. Jesu akakhuluma izinto eziningi. Wathi ngiyathanda hlambuluka. Yayisihlambuluka masinyane okhowela. Kuyilokho nje namhlanje ngobile emakhaya. Uthi noma ngabe isiphi isimo odlula kuso, noma ngabe isiphi isimo obhekane naso, akekho omunye umuntu onamandla okuhlambulula kuleso simo ngaphandle kaJesu. Mhlawumbe sungoshe nemali yakho wahamba inyanga wahamba abathandazi zingalungi into zakho, kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi munye onamandla okuhlambulula kulolu kholo uJesu. Yahlanjululwa le ndoda yahamba ithokozile. Ngicabanga ukuthi nabantu kade babeyazi le ndoda bamangala ukuthi ngoba siyamazi nje lo wayekhona kwenzakalani. No, uJesu masefikile kuba nomehluko empilweni yomuntu. Sikhipha amakhanda ethu sibonge Inkosi. Baba wethu ngicela siyabonga izwi lakho Jesu. Khuluma kwakho lokho ongafani nokukhuluma kwabantu. Baba sengathi ungathinta yampilo, sengathi ungathinta nale yampilo. Nkulunkulu wethu ongcwele, wena wazi ukufika kwabantwana bakho, wazi ukufisa kwabo, wazi ukulangazelela kwabo. Nkulunkulu wethu ongcwele, ufuna neminyango evalekile. Baba nalapho sebakhulume khona bathi ngeke kwenzeke lutho, kodwa ngawe siyabonga ngoba uNkulunkulu onqobayo. Baba wethu ongcwele siyabonga. Qhubeka njalo usenze umusa egameni likaJesu Kristu wethu. Haleluya. Siyabonga kakhulu bakhulu emakhaya. Siyacela nje ngoba uqala ungena kule channel, usubscribe, ushare link, share inhlobo zakho ungabusiseki wedwa, kodwa ushare nabangani bakho, ngabo colleague bakho osebenza nabo, ubashelele nabo babusiseke egameni likaJesu. Siyabonga kakhulu, siyophinde sihlangane ngokuzayo. Nkosi yomuzini kusise. Ngiyathoba. Amen.